Ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena ke mathinda acaba isitembu ngamala amahlaka abanye baqamela imali ethi waze ngeke ngabe sekulaqala ngicethonza kulungelo press subscribe button share phinde comment kunakho konke uma subscribe kumele kuhamba so senze ube wena oqala uthola notification uma sikufala video phambili kanti ke ungakhohlwa kulaka ngengane zawethu njengoba sazi ke ukuthi ungezi ke wenza live lapha ke emalangeni eveza ke ukuthi uMalema uyogcina engafikanga eThekwini noma efikile uyogcina engayenza ku manifesto lapha emabhida wafunga wagomela ungezwe cha baningi abantu abamkhuzile ngoMalema bathi bobuza ngenhlahla lakhe uphi njengamanje basho nje okuningi bathi Malema can destroy anything yakho ungabi nalutho ungabi njani sonke nzawethu ngiyafisa nje ukuze uvo lakho malana noDaba njengoba ikhona insizwa lapha ke emkhuzile yathi cha amacingwane ufuna uhoxisa lamagama wesinye isikhathi ngoba njengamanje ufuna ucabanga lesinkwase ingane ucabangele izinto eziningi zempilo yakho ungaqhubeki ngomnsizwa ngoba umnsizwa wesinye isikhathi bubuye bungasebenzi ngaphandle musho isikhathi sakho asigcina sihlele kona ke ivideo yayo lensizwa uqashisa ke ungizwe isiphetho senkulumo yami uJulius Malema ngomhla ka-10 February 2024 uyongena ngifile mabhida ngeke ngalibeke mfana wami shesha shintshe Boko hey Ngizwe mcono umuntu omdala amacingwane hayi yacaca bhuti ukuthi ena lento yecala lakho wemcono awukaze usithole isifundo kuyona awaze usithole isifundo kuyona awufundanga kahle kahle bhuti wami ngento eyenzeka futhi lento yokuhamba kwakho inkantolo bhuti wami ubuye enjoy nje bekuyinto nje kade imnandi yabo kade nje uyibona nje uyikhipha kahle kahle mawuya enkantolo uyabona isifundo kwenza ukuthi asikaze sibe bikho mawukuthi uyaphinda futhi uzokhuluma amagama anjengalawo kuyangixaka ke ukuthi usukhipha indaba ezingama nje bhuti wami ngoMalema lento ezayo bhuti umacingwane ifanca mashi nana nentombi esuke sihlukene nesoka webhuti esuke seyikhuluma yonke into ezimbi ngomuntu ethi nimbona nje umgibuko ukuthi akafukelwa uyashesha uchama yabona nje njengalezo lento njengamanje oyenza webhuti wami ifana ncamashi nentombi eyale isoka yabona nabantu ke bhuti abazolandela bekusupport kulento oyishoyo ngiyababona mina ukuthi bazobe beziphunga mangatha yabo bazobe beziphunga mangatha ngoba phela uMalema into yakhe uyihlelile ikhona phansi uyabona so nje vuma bhuti yemukela ukuthi kwakhulumeka kabi ngendaba yamashangane kwamukela lokho ke nje whether bakuphuca isinkwa or ini kodwa vuma wamukela ukuthi ube wrong kwesinye isikhathi kumele wamukele ukuthi wrong ungafuni ukuyiprove ukuthi wena awukho wrong nala ongadingi khona amacingwane so bhuti wami ngicela mina bhuti wami lento nje ozama ukuyenza iyeke bhuti wami ngoba uzophinda futhi ubuyele futhi ejele mhlawumbe enye into eyenza ukuthi ube no forward kanje ukuthi ena wawungaboshiwe icala lakho uqule ungaphandle ububoshwe nje bekuboshwe imali yakhe ibail yakho kuphela basobha ke bhuti ukuthi ungayitholi usufahleka ngempela bhuti wami ngicabanga ukuthi mina bengikholwa lento eyenzeka yayisign kwentena ukuthi ubhasobha ukuboshwa yabo kodwa ke angisho ukuthi ngithini bhuti wami kodwa ngithi nje bhasobha into njengalesi bhuti zokufaka enkingeni bhuti wami ugcine usuhlala ekhindini for the rest of your life ngibonga ke emacingwane thank you sit down I hope you understand school out